Kubencane indawo khathi iqulu labasolwa abayishumi nanhlanu livela enkantolo. Laba babhekene namacala angama-69 enkohlakalo, ukukhwabanisa kanye nokweba. Lamacala athinta ukuthengwa kwamapulazi amabili kaHulumeni eEmelo kanye nasemalahleni ngo-2011. Kukholakala ukuthi uHulumeni washaywa ngemfe iphindiwe khathi ethunyelelwa amaphepha okuthengwa kwalamapulazi. Owokuqala onikezwe ibheyili kube uBongani Bongo kanye nomfowabo uSipho Bongo. uBongo ubhekene namacala amathathu enkohlakalo ngeinsolo zokufunjathiswa imali ezinkulungwane eziyishumi zamarandi. I found the charge to be very disturbing and malicious, just something that is meant to discredit me. Inkantolo ibe isilalela namacala abanye abasolwa. Umbuso uthi kuzokwengezwa amanye amacala futhi kuboshwe nabanye abantu. Ayokugqibela le i-charge sheet evele namhlanje bakhona nabanye abazakongezwa kule charge sheet, kukhona futhi namanye amatyala kuba kaloku ezifama ebezikulento zininzi. Lonto ke ibangela into bana ke eli ibe ngomnye womlenze yeli tyala likhulu. Leli cala lihlehliselwe umhlazizi nekundasa wonyaka ozayo.